That is Oh yes. There is I see. Yeah, I shout for Jesus came down and delivered me, and that is the reason. And that is the reason. Hallelujah. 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 Hallelujah is the highest praise. Hallelujah. Masithi hallelujah. Sidumisa. Masithi amen. Sisho ukuthi kube njalo. Hallelujah. Khona baNkulunkulu hamba hamba. Oh Jesus. Khona baNkulunkulu hamba hamba. Siyangaphandle kwaNkulunkulu ngeke. Hallelujah. Amen bazalwane. Hallelujah. Mfundisi besengibingelelile. Nebandla besengibingelelile. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Nje ubabe ngalokuhlukile kithi. Oh yes Lord. Nibalulekile. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Uma ubabe nje ubalulekile. Hallelujah. Phambi kwaNkulunkulu. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sindisiwe. Hallelujah. Oh Jesus. Jesu inkosi nemsinzisi wempilo yami. Hallelujah. Ngiphendukile ngashiya. Jesus. Ngiyabonga mfundisi. Hallelujah. Jesus. Uthi uNkulunkulu umuthandaza. Hallelujah. Nami ngibe esinye weteacher. Hallelujah. Jesus. Amen bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Amen bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Kulelanga. Hallelujah. Lana khona. Amen bazalwane. Isihle uNkulunkulu Jesu nebakhonzi bakhe bakhuphuke lentsabeni. Lentsaba igama layo bethiwa iGethsemane. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh Jesus. Amen bazalwane. Hallelujah. Uyabashiya Jesu. Oh Jesus. Ngithandaze. Salani la. Ngithandaze. Akasho salani la. Kumbe salani hlale. Kumbe salani khuluma tindzaba. Yebo. Nithandaze. Oh, yes. Uthi Jesu hlalani la. Yes. Nithandaze. Jesus. Akasho ukuthi ngiyobuka uthi nithandaze. Hallelujah. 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 Amen bazalwane. Hallelujah. Akasho ukuthi ubuke bani ukuthi ubuke njani mara ukuthi ugqoke njani. Uthi nithandaze. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen bazalwane. Hallelujah. Uyasuka nanga. Uyakukhuleka. Hallelujah. Jesus. Uyafika uyakhuleka Nkosi yami. IGethsemane bazalwane. Lentsaba ngila kwendeka khona lesimo Oh lesinzima. Jesus. Lesimo lesibuhlungu. Hallelujah. Lesimo lesingasimnanzi. Ngilona loyo bazalwane. Ngasikhathi siyakufikela lesimo. Hey Jesus. Madadi ukuthi Akusiye emuva, ubheke phambili. But Jesu ukuthi hlalani la, nithandaze. Jesus. Hallelujah. Haleluya. Oh, Jesus. Uyasuka uyathandaza. Ubuyele emuva kubafundisi bakhe. Nakafika ubathola balele. Bengingelinze. Ngasikhuluma nathi. Ngasikhuluma nami nawe ukuthi bonke ulinze yini njengoba sogiva phansi. Njengoba konke nje nakuwe ngathi sekuyafana. Benge ulinze yini? Sohambe ibanga lelidze kangaka. Haleluya. Oh, Jesus. Uyasuka futhi uyabuyela uthandaza, uyabuya bathola abalele. Haleluya. Uthi thandazani ukuze ningalingwa, ningangeni ekulingweni, ngoba bazalwane, uma umzalwane angathandazi, nento lencane kuye iba yikhulu. Mose sifundise kuthandaza. Haleluya. Nkosi sifundise kuthandaza. Haleluya. Amen bazalwane. Baphendula. Baphendula. Ey, baphendula manje. Bathi moya uyakhuluma. Kodwa inyama ibuthakathaka. Haleluya. Moya uyakhuluma. Kodwa inyama ibuthakathaka. Afike Apostle Paul. Athi noma singashathwa manje asikothoki. Haleluya. Kona kunenzaba siyacindzetelwa, mara siphelelwa ngemandla. Bese athi Isaiah labathemba Simakadze bagijima bangaphelelwa ngemandla. Moya phuma, kodwa inyama isakathaka. Sibuyele Jesu uthandaze. Babe, Babe. Unganayo. Haleluya. Haleluya. Akube intsandvo yakho. Jesus. Haleluya. Jesus. Ngalesitsha lesibekwe phambi kwakhe. Haleluya. Akube intsandvo yaJesu. Jesus. Haleluya. Buyele emuva. Nakabuyele emuva. Silive laNkulunkulu. Uyaqhamuka nomkhapheli. Uyaqhamuka Judas Iscariot somthengisile. Haleluya. Usilelo kutofika ngimhage. Uye. But ngoba Jesu wethu ayinkosi yemakhosi. Ngoba uNkulunkulu lobona konke. Ubona lokusanto yenteka. Bekavela kwati. Yenteka. Bayahaga. Somthengisile. Haleluya. Amen bazalwane. Wavuka nomnye walabafundi bekahamba naye nabo. Gama lakhe uPetro. Lisive laNkulunkulu. Haleluya. Amen. Wajuba indlebe yalenye lisotsha. Jesu ngoba ngeke abantu babone. Ngoba Jesu anguNkulunkulu. Athi kusilokhu kahle kahle kudlula kuba kugcwalisa umbhalo. Uyithatha indlebe uyayibuyisela. Hey. Sine sizo sithi Nkosi qabana nalabaqabana nathi. Hey, Hey, bakithi. Jesus. Uma kufika lo bunzima. Uma kufika lo bunzima. Asicabangi njengemakholwa. Asicabangi njengenkosi yethu. Haleluya. But Jesu uyasifundzisa. Kusigedemane noma lingafika kuwe. Uthi Jesu lana lenye ilanga sekafike Lazarus. Jesus. Haleluya. Uthi noma kwendeke kanganje. Kodwa kunembo lekufuna yendeke. Funa ikhazimuliswe. Phakanyiswe inkazimulo yaNkulunkulu. Kunedingo lesidlula kudo. Hayi ngoba tifuna umthandazo ukukhuphula ingozi ngene abantu. Kodwa kufuna phakame Jehova uNkulunkulu. Phakame uNkulunkulu onemandla. Hallelujah. Bengisho nje bazalwane ukuthi kuyakusuka ngilapha khona. Hallelujah. Kuyabanjwa. Wathandaza. Ngathi ngiyabona bazalwane. Juluko wakhe. Tinyembeti takhe. Bekungasimnanzi. Jesus. Cabanga uma ngabe ukongena esimeni. Wangadadi ukuthi ufuna wendeni. Hallelujah. Khumbula kahle sihamba iGetsemane sidlula kuyo. Hallelujah. Kulomnye wabantwana bethu kuthiwa uma ngafi ufuna dlani. Phela mthandazo. Jesus. But ikholwa lelithandazako bazalwane uma sithandaza siyadeposita. Uma ufuna uthandaza uyadeposita. Lesikhathi uzile uyadeposita. Lesikhathi uthandaza uyadeposita. Hallelujah. Imali mthandazo uyobe groweka khona. Lesikhathi soseGetsemane. Lesikhathi sosesimeni. Awusathandazi. Uma nikuhleketele tinyembeti. Jesus. Unga yeki utha nasa inkosi namandla inkosi inkosi Uvuka wathi usifuna uhlanganisekile kwentekeni. Haleluya. Bathi into lekufuneka uthi umfana uNkulunkulu. Haleluya. Wakhetha Jesu. Athi umhlabeleli noma kumnyama yena ukukhanya kwami. Into yinye nje lefuna yathi kuthi awufani nalabanye. Awufani nalabanye wena. The way bakubona ngakhona bantu akusekho uNkulunkulu akubona ngakhona wena. Haleluya. Haleluya. Bazalwane nibheke idlula. Siyeni evini laNkulunkulu. KwabaseFilipi chapter 2 sifunza verse 5 siyogcina ku11. KwabaseFilipi chapter 2 5 siyogcina ku11. Awube kini lowo mcondvo Yes. lwawo kuJesu Kristu. Yebo. Lowathi anesimo saNkulunkulu wangete washo ukuthi kulingana naNkulunkulu kuyintfo yekunokoshela Kokoshelwa. kokoshela. Kepha watidzela wathatha simo senceku waba ngumuntfu njengathi. Wathi atfolakale anjengemuntfu ngesimo. Watfoba walalela wadzimate kwaba ngusekufeni. Yebo, ekufeni kwesiphambano. Yes. Ngakho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu. Wamnika libito lelingetulu kwemabito onke. Yebo. Kuze kuthi ngelibito laJesu emadvolo onke aguce alabasezulwini Yebo. newalabasemhlabeni newalabangaphansi kwemhlaba. Yebo. Netilimi tonke tivume kutsi Jesu Kristu uyinkosi kube ludvumo kuNkulunkulu longuyise. Thandaza mama. Liphilile Baba livi lakhe ntsambama linemandla. Siyabonga uNkulunkulu wethu engcwele ntsambama kutolalela livi lakho. Khuluma Nkosi Baba kulona loyo khuluma Baba sikulalele. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha biyela Nkosi Baba incekati yakho. Biyele Nkosi Baba ngomlilo egameni lemandla. Amen. Amen. Hallelujah. Amen bazalwane. Awube kimi. Ngamagama awube kithi. Haleluya. Yaphula phakhe uthi uNkulunkulu namhla awube kithi lo mqondo lo wokuKristu Jesu anesimo saNkulunkulu wangeke washo kusho kulingana noNkulunkulu. Haleluya. Izothatha simo senceku. Simo senceku usuthatha simo sesisebenzi. Ngamanye amagama wathatha simo sekuthi abe imaid. Imaid ekhaya iyawasha, iya-ayina, iyaklina, yenta konke. Haleluya. Amen bazalwane. Akazange akuphakamise. Ngalama magama uma athi awubekithi lo mqondo. Haleluya. Lo wakuKristu Jesu ulindele kusibona sehla. Haleluya. Sithithobe sibe bantwana baNkulunkulu. Haleluya. Amen bazalwane. uNkulunkulu uqobo lwakhe angakhona kwenza konke kodwa akazange atiphakamise. Instead yokuthi atiphakamise wehla. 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 Hallelujah. Awubekithi lo mqondo. Hallelujah. Amen bazalwane. Ikakhulu kithi bomake lisithi laNkulunkulu sisitsha lesibuthakathaka. Uthi make bishop nanoma sisitsha lesibuthakathaka. Uyasho la Sunday uthi manje elokugcina thina siyaqina eNkosini. Siqiniswa inkosi. Awubekithi lo mqondo. Makubanza kwakhe. Mara ubeke ihlomqondo ukuthi idliso manje. Uma uthule manje. Uma uphambane nesimo. Hallelujah. Akazange aphakame, akazange akwate, akazange athi mina ngimusa kunantono mina. Bekati. Hallelujah. Kuthi kunembhalo lekufuna afezeke. Haleluya. Lithi watithoba waze kwaba sekufeni washajwa. Haleluya. Ngaphendule basabamkhalela kubange wathi bafati ningakhaleli mina ngikhalele nina nebantu benu. Haleluya. Amen bazalwane. Amen. Bamkhumula tingubo. Bambathisa letinye. Haleluya. Bamenta silima ngale magama. Haleluya bazalwane. Amen. Bathi yeah, ingani wena uke washo wasile thempeli uke washo wasiwena thempeli ungalithilita uphezulu yakhe after 3 days. Haleluya. Amen bazalwane. UNkulunkulu phela uyindvodzana yaNkulunkulu. Ngeke ukuthi isizise yini. Tisizise sibone. Haleluya. But ilizwi laNkulunkulu wathithoba wehla aNkulunkulu anjalo anako konke wehla. Jesus. Haleluya. Haleluya. Amen bazalwane. Haleluya. Amen. Amoya anjalo. Sifundisiwe ngamoya. Uthi uNkulunkulu ungumoya. Amoya anjalo. Angena noma ngabe yini. Mara wathi thoba. Haleluya. Amen. Amen bazalwane. Amen. AnguJesu wathi thoba. Sekaphilise abantu laba ngaka. Sekavule abantu amehlo. Haleluya. Amen. Amen bazalwane. Lichibi lahlulela tukwendvodza ya 38 years ingelosi yehla. Ilitamadamisa bangene baphile. Indvodza solihle mara Jesu wasina afika. Simhlabelele nasiphi nasiphi. Siyalalela. Athi wena lokulalela idalo. Wena lolalela imvelo. Haleluya. ANkulunkulu anjalo. Lelisinto semhlabeleni netingelosi ekhaya tiyayithula imiqhele tibheke phasi timoshiphe anjalo aNkulunkulu anjalo ayizange phakame phansi kuthi nje kahle bamati mina wehla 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 Nkulunkulu wehla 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 wehla. Inkosi sifundisa inkonzo yokwehla. Hallelujah. Amen bazalwane. Yasihluphekela le ndoda. Yashajwa ngenxa yethu. Yakhashulelwa into konke. Hallelujah. Baba bathethelele. Abakwati abakwendako. Hallelujah. Tobona kahle uNkulunkulu uyamati nje uNkulunkulu. Ngithi lapho. Mara le lo bakwethu wehla. Lisivi laNkulunkulu awubekithi lo mcondvo wehla. Awubekithi lo mcondvo ongatiphakamisa. Hallelujah. Phakathi phela mina nginemali mina. Angathi lapha esontweni. Khaya nginetisebenzi. Asisebenze esontweni awubekithi. Jesus. Lo mcondvo wehla. Yes. Ngiyehla Nkosi, ungiphakamisile ungibusisile. Ngenta yini? Angithathe imali ngifake kuze umsebenzi kaNkulunkulu uqhubeke. Jesus. Haleluya. Lithi wehla. Nalehla bazalwane. Lizulu labuka. Haleluya. uNkulunkulu uqobo lwakhe wabuka. Wabuka nomtimba awuthumele emhlabeni. Wabuka nendodana yakhe yayithumele emhlabeni. Kuthi maze imali yakhe yatithoba. Haleluya. Amen bazalwane. Lizulu labuka. Igama lakhe ngekwanaloko. Laphakanyiswa. Haleluya. Laphakama. Haleluya. Amen bazalwane. Lihle laNkulunkulu. Uma sithi ngegama likaJesu ezulwini madolo ayaguga. Emhlabeni uma sithi ngegama likaJesu madolo ayaguga. Ngaphezu komhlaba madolo ayaguga. Haleluya. Bake bavusa ekhunjini. Uphuma umoya. Bathi Jesu siyakhulele. Uyavuka. Wathulisa isiphukuphuku. Ngoba unegama lelaphakanyiswa. Igama laJesu Kristu silibita sixakekile. Avele umthokozisi. Silibita sixakekile. Avele umduduzi. Ah! Hallelujah. Laphakanyiswa. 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 Hayi manje sekutomemetheka. Uthi ungalibiti ebusuku. Uthi akathi ushumayela ungavisiseki. Uthi ngegama likaJesu. Ngegama elinamandla. Ngegama elingumlilo. Ngegama eliphakeme. Ngoba uNkulunkulu wethu ungumlilo. Igama lakhe liphethe umlilo. Emadeveli washipha yasha. Emadoda yasha. Amaphothe yaqhamuka. Abakhuthele bavulelwa. Abavalele bavalele bavuleka. Ngegama likaJesu. WaseNazaretha. uNkulunkulu wethu uyafa. UNkulunkulu Uthi ngegama likaJesu. Ubona kuhlala ngithebe ngemlomo. Uthi ngegama likaJesu. Ubona kusukumeka. Ngoba linemandla. Umlilo oyibulako. Itshintsha simo. Haleluya. Mathimani. Ayasa. Amathimapho. Ugalele amadala. Uthi ngegama likaJesu. Linemandla liwulile. Linemandla libethulile. Izinto eziphiziwe. Ithi Jesu inkosi. Yena yethu inkosi. Akhona nabanye abaNkulunkulu. Haleluya. Umprofethi umile. Bakhona izibuza njengathi. Bakhona nabaprofethi bemanga khona lapha. Wobika umlilo wasezulwini. Wabika Jesu Kristu waseNazaretha. Wehla umlilo. Washisa inkundla njengathi. Wabalala igama. Uthula la kuthiwa kuvaleke khona. Ngikhumbula lengelanga manje. Sisekhaya. Sididekile. Kathi umntwana kulesikole lesakuzabuyeli. Haleluya. Savuka ebusuku ma-12. Uthi mfundisi la kuhlangana khona emalanga. Kunemoya usha. Kunenkinga letenakalako. Sathi baba siyadoda. Eveni kamoya. Ngegama likaJesu. Sidala babe space. Lo uyangena lo. Phela endlini uJehova lolalelako, uJehova lobonako, uJehova lophendulako, wasipha amandla wasekhona yasejaza abonakala empilweni. Ahamba nabo-Abednego, umlilo wababaswa inyabukhona bakhe abantwana yi-7, abazala yi-7 banabaki ukuthi bafika the consuming fire. Wangena kuqala the consuming fire, wangena kuqala, wahambahamba. Haleluya! Wathina angena ngamadoda, angena ngashi namusha. Hey, kunegama kunegama leluli, kunegama leliphakeme, likhona umthetho kulabo lababinda lona, laba lababinda ngebantwana bakhe, laba labasindisiwe basasa Jesu, bapheleliswa, babhajatiswa, moya kaNkulunkulu wehlela phezu kwabo. Uma bathi ngegama likaJesu, kune-connection phakathi kwabo naNkulunkulu. Haleluya, amen. Bazalwane, mawuthi ngegama likaJesu, ngegama elinamandla, siyakutela nkulu yabeka, siyakutela nkulu yabeka. Uthi ngegama likaJesu, ngegama elinomlilo, umlilo uvuthe, ngoba leli gama vele lingumlilo lona lodwa, nalibita liyavutha. Haleluya! Kunegama efuna sikholelwe kulo lona lodwa, kulo simo lona lodwa, ngisula tinyepheti lona lodwa, nguye qobo lwakhe. Jesus.